Ababukeli bethu baphawulile ngempicabadala yokweqa ejele kaThabo Bester. Baningi kakhulu kusamele bephendule le ndaba kaBester ngoba mawubheka lo muntu ubonala unyaka oqala ubonala unyaka odlule ehambela kodwa uminyango khana ukhipha ama statements ukuthi weqa ejele bebethulile sonke lesikhathi. Okunye sekumele kuphendule ukuthi lo ngoba kwathi ufile ejele usheka angabonakala lesidumbu lesesatholakala isabani alikhuseleka ngelizwe kulento esiyibonayo yenzeka ulanto longo eyenzekile hayi alikhuselekanga ngoba ke bazama ukwenyusa ikhouse amapolisa awagada izibotshwa ngeke kubike ngoku. Ababukeli baphawulile ke futhi nasey'nkundleni zethu zokuxhumana. Usandile Sikhakhane uthi mina ngibona izwe lethu linobudedeng kakhulu kwezokuphepha nakwezokuvikela. Usibuya inkosi yenu Mpele uthi impela kukampunzi edlemini eMzansi nokungenabani kusina kuzibethela. Ubhuti Sisi Fundisiwe Maxulu Mthembu uthi bekumele axoshwe umhlonishwa olamula awukho umsebenzi wakhe. Bukela thumela ngoWhatsApp umbono wakho wevideo ngesihloko sosuku ku 071 670 2548.